kumele si-include but yabo mfethu masikhuluma ngentombi yaMoses Bama bonke labo bantu basekhaya abazi ngisho into engizenzayo yabo ngale kwaloko mfethu into ade ngizoyicela ukuthi kube esimeni sakho bras yabo because vele lento le ine traditional healer phakathi yabo mfethu sidila lana abantu abanjengamazangoma mfethu abenza into yabo so mina mfethu sengasikhuluma naye umjida sibonisane mfethu ukuthi senza kanjani hamba zonke mfana izangoma ezikhona la emhlabeni yimngede umuntu okwazi ukulapha ngiyakwazi lo so iyona into ebangukuthi ngize into because mina nefunwa kube bengizokwazi kodwa le ya 10,000 asiyisuse mfethu ayiyenzi sense because intombi yakho leya anilobolene anikhokhelene intombi nje naleyo kufaka abanye abantu abangahlangene intombi yalo mfethu beyichithela nayo ayihlangene ukusengazithola manje ihlabeka ngendlela engaqondakala udade wabo ke usayivirgin uyena impela ke ngimdingayo ukuze ezwe lobuhlungu engimzwile ngesikhathi sengitholile ukuthi usenje ngabona ukuthi ukushuthe yonke lobuhlungu lobu mfethu ngihlale ngisole ukuthi khona izinto ezenzakala azangiduduze lenja le yazi mfethu bafethu yabo mfethu bafethu Mbukeli masikubingelele sikwamukele kwi-episode yanamhlanje yohlelo silungisa umjolo. Yalazi ukudaba ukuthi lolu hlelo lolu lithola khona la kwi-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show khona la ku-YouTube. Bakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel ukuthi abangani bakho, ihlobo zakho nabo bonke abantu abasondelene nabo ukuze bazi kabanzi ngayo le channel. Kama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Mhlawumbe nawe uneyinkinga eziningi ezithinta umjolo and ufuna thina ukusikulungisela lulakho longakwenza. Sithumelele i-email kumjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Mangabe wenze njalo noma kanjani mhlawumbe ku-episode elandelayo sobe hleli nawe la sikhuluma nawe and mase siyabona ukuthi isixazululo sendaba yakho sihamba kanjani. Ake sibone ukuthi namhlanje siphethe indaba kabani ufuna ukuthini kuthina nanokuthi siyilungisa kanjani njengoba wazi ukuthi udumo lethu asilwi la siyalungisa. Ngiphelezele ke sibone ukuthi sihamba nabo bani indaba yabo siyilungisa kanjani. Sanibonani babukeli igama lami nguVusi isibongo ngwakadlamini ngibhalelele le show ngenxa yokuthemba lokuthi sizokhona ukusizakala nenye insizwa la eyalala nomuntu wami kanti ucushiwe manje inkinga ukuthi ngiyabona ukuthi mengase ngithi ngilungisela mina ngagcina sesibambana ngezandla noma ngenza okukhulu so ngiyanqena ukuthi ngenza into engagcina sengiyisola ngayo ekugcineni. Mbukeli masiphinde sikubingelele kuhlelo silungisa umjolo. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngiyalazi ukudaba ukuthi once sahlala kanje noma kanjani khona indaba ekumele siyilungise siphinde siyiqondise. While silungisa la wena ungakhohlwa ukusubscribe, ulike uphinde ushare yona le channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show on YouTube. Njengoba ubona ke nginomfethu ehleli naye la sizolungisa indaba yakhe checka nje ukuthi hamba kanjani. Usually kule show uyazi ukuthi sijwayele ukulungisa indaba ezithinta umjolo weba uthola abantu abaningi abahlukahlukene abathandanayo bezolungisa inkinga zabo ezahlukahlukene. Well namhlanje indaba ithe ukuhluka kancane uzokhumbula ukuthi ke phambilini futhi kwenyama episode wethu lekhaya mawukuthi nje ngumlandeli wayo leli page uyazi ukuthi kwenzakalani. Sike saba nabantu abaningi abahlukahlukene but sobhekana namhlanje lento ethinta ukuthakatha nokubheka nje ukuthi ngempela lento esicupho isebenza kangakanani njengoba sabona eqaleni osisi babethakathene benzana izinto namhlanje ke kushubile ngoba amajita alethene la sozwa ukuthi ngempela ithini indaba yawo kwenze njani and kungani ezithola ela kwisho namhlanje. Mfowethu siyakubingelela siyakwamukela kuhlelo silungisa umjolo. Sawubona baba sawubona. Hamba kahle mfethu. Alright kuhamba kanje. I know mfethu yonke into iqondile. Ubalo unginayo namhlanje. Namhlanje mfethu nosiphelele mfethu wahlongwane ne. Siphelele Hlongwane. Mfethu njengoba ulizwa negama lekhaya silungisa umjolo. Unfortunately asolungisa ke umjolo namhlanje but sisolungisa nje i-relationship ngenye indlela between wena nomfowethu osibhalele namhlanje kwishow. Uyamazi lo mfethu osibhalele namhlanje igama lakho Vusi, right? Yebo ngiyamazi bafu igama lakho Vusi. Lo mjida lo ngiphile naye isikhathi esiningi kakhulu yabo. Sure. Kahle kahle uVusi ubethandana nentombazane but besabangane mina nalo ntombazane uze sibe la manje. Kahle kahle uVusi mfethu umjida obhizi umsebenzi yabo njobe ebhizi nomsebenzi nje intombi yakhe noma sithi ithekeni yakhe ihlala ngasekhaya. Sure.
so yena umjida wami kahle kahle umjida ade fika kumina ngitshele etshele ukuthi indoda ungibhizele lo muntu fast ngimbizele umuntu wakhe yabo. So kwahamba washo ukuthi le thekeni yakhe le ayibambayo bese umjida kahle kahle mina bese ngangifunda naye esikoleni yabo. Njengoba uyazi ke mfethu umuntu omade ufunda naye esigela mfethu lo muntu showcase umazi kangcono yabo. Sure. Umuntu okhule naye yabo. So mayikhula le ntombazane mfethu ikhule yabo sathandana nayo wara kwasho ukuthi ithandana nawe manje isakhula uvusa kabi khona uvusa kafiki mfethu sezenza into zakhe akafiki uvusa. So mfethu mothi sikhula ke nalethekeni le vele mina mfethu ngijompe yabo. Ngisho kakhulu lethekeni ngibreak yena yabo. Oh okay. The time ngibreak lethekeni bisilawo around grade 10. Oh ima ke mfethu asiyilandelanisi ibreak wena lethekeni le uyibambe from ekubeni incane unakhula ndawonye kwaze kwafika la uyibreaka khona. Sengayibreaka lapho ngicatha sika grade 10 11 yabo. Mangifika lethekeni ngijompa mfethu. So saba nengxabano uyazi imadu break ithekeni uba nokulandeleka mfethu ukuthi kumele ukhokhe wara. Ithekeni yaseroundini. Yeah, sabe saxabana kanjalo nalethekeni sagejana yabo. Kwasho ukuthi vele umuntu usahlanganisa impilo ke sadukelana kancane yabo. Okay. Kanti manje lethekeni uyazi makuthi umuntu umbreakile ubumsebenzise lo muntu mfethu. Ngahamba iminyaka ngahlangana ke nalethekeni. Yabo. Mase sihlangana ke manje mfethu umuntu obuya ezabo umuntu wabreakwe yimina yabona msengivusa lezo zinto zawo mfethu uyazi vele unentombi zakho wena naye unomuntu wakhe kodwa mawukuthi ufuna iqanyazi uyashaya noma inini mfethu uyalazi nawe dabu nawe sekhululeka ingqondo isikhona manje yabo. But mina njengoba ngimsebenzisa lo muntu yabo lo mjida lo akumele azi yabo yena lokuthumayo. Yeah, ithekeni kahle kahle kumele azi lutho. Kahle kahle lo mfethu mengabe ukuthuma ukuthi ihambe uyolanda intombi yakho. Akuyona intombi yakho mfethu uyayishaya nje kuphela. Mina ngiyayishaya nje kuphela mina brother. Naye futhi ingane ayikhave kahle lokho ayifuni ukuzwa ngomjida yabo. Okay. Kahle kahle nje bese into eqondile. Shuthi wena mfethu lethekeni ngisebenzise kakhulu eqaleni kwalonyaka nabo. February lapho nje siphuma kuDecember bengimsebenzisa kakhulu because umjida evuma naye. Awubevuma bafu wena day ivumela yabo. Washo ukuthi umjida vele bebusy nangesipana yabo ma holiday nje bengekho ngapho. So bekhona mina brother. Sure. Ngimile ngento mfethu ngimile ngento. So lo mjida lo sikuze kwafika la uthi lethekeni wena yabo ufaka into zezulu wara yabo umjida onobukhayana yabo uyathi shwiko emakhaya yabo. Shuthi umjida vele icupha lethekeni. Ecupheni kwayo ke mfethu nawe uyazi yabo. Nami ngiza njengomuntu ojwayele ukuthi hayi okay into showcase vele yabo. Hlezi umsebenzisa lo muntu. Mangifika mfethu lapha angawushaya usolo yabo uyazi kusola ushayeke mfethu yabo. Siwe sekufast imizwa iphezulu yabo. Mafika la usolo mfethu ngisho phezulu wento yabo. Cha. Maqeda usolo mfethu angifake ngisho ijazi yabo. Uyazi kubwaqa mfethu fast yabo. Masekudlekile yabo. Akuthintene into ezincane. Mina ngisebenzisa njengenjwayelo brother. Mangithi ngiyabheka mfethu qala ezinye izinto into yami la esiyaqala mfethu iba nento engayiqondi yabo. Manje ilanga phasi itotolozi manje liyashintsha. Yabo into yami manje induku yami baba yabo nje mfethu ebusuku angilali mfethu yabo. Sithi ngisuka kuyona lethekeni yabo nje mfethu. Like liyakhula every day yabo. Wena baflavukala liyashisa yabo nje ebusuku angilali bese ngathi ingubo ngayikhipha yabo. Khiphe so ibeceleni. Okay. Mfethu ngiyakuzwa nto ngiyabona ukuthi ngiyafuna sifike kuyona le yokuthi unenkinga la etotolozini but yini la ade kwenza lokho uphinde njalo kulengane le uloko uphinda njalo because ngiyakuzwa ukuthi kunesikhathi uloko ubusy nje uyishaya. Kahle kahle naba mfethu singayisho intombazane yona mfethu bingamkhipheli umjida ukuthi masike empedeni mfethu akawenza correct yabo. Wena uyawenza correct. Kanti behlahlena benokuthi abuya ashaya isincane kakhulu. Kanti manje mina sengabo ngathi ukurobha yabo. Okay. Ngathi inhlayiya kancane uyazi ke nawe. Manje ngimile nje ngento. Manje ithekeni mfethu ngitshela ukuthi ayimuzwa lo mjida yabo. Yona i-right ithekeni nayo. I-right ithekeni mfethu iba happy nje mayifika mina iyazi nje ukhona ubaba uzoyinika into egcwele bese ikhululeke ibe right yabo. But manje lo mjida mesenza kanje yabo mfethu inkinga le manje kumele ixazululele because mfethu lento le damo mina ngihleli damo yona
iqhubeke iyakheka la kumina yabo mfethu. Okay. Angakabi ready ungaluza impilo yami Oh. mfethu. Into kanjalo. Okay. So njengamanje mengabe nikhuluma nomfowethu uthini kuwena mekuthi uyabona ukuthi usekubeke kule situation okuyona njengamanje? Brother, wena umuntu mangikhuluma naye. Uba nokuthi mfethu wena Mjida yabo nkosi besisondelene kakhulu yabo. Manje ngathi ngimenza isilima yabo. Sure. Hayi umenzile isilima mfethu. And mfethu akanti akaboni ithini kusukela kudala vele abreak kwemina lesini. Ufika nje na vele usezohamba emgqeni wami. Sure. Kahle mina waqala indlela mfethu lapha yabo. Okay. So mina ngiyabona ukuthi masixoxana noMjida kubambana ngezandla bro. And ayikho into engingayilwa mina senganje yabo. So njengoba ekulethe la kwisho namhlanje awuthukanga mhlawumbe uthi mefika uzokhuluma kabuhlungu uzofuna ukukulwisa njengoba nihlezi nenze ucabanga ukuthi khona into engcono mhlawumbe nizoyikhuluma namhlanje? Brother ngazi yabo kodwa ngithembe ukuthi njengoba silethe la. Shuthi nawe unayo ingqondo ukuthi mfethu nami kusanempilo emele ngiphile yabo. So into emele enzeke mfethu sixazululeke lento brother. Yena ngimlindele ukuthi angavuka amandla avukula kodwa nje mfethu face to face nje amajita amele akhulume mfethu samajita mfethu yabo kumele sigcine sibe ngento right. Istop salengane 66 njengoba adu lokuphindelile nje. Ile ngane le mfethu yabo nje akuchazeke into le ngane. Chazeke mfethu. Chazeke le kanti ngangane mfethu awu oversikisi lwana yabo. Nama page le ngane mfethu yabo ngiyaqaqa nje kuphela yabo. Okay. Isinandi mfethu ngabe ngidlala nga brother ingane grand le mfethu yabo. So uzokwenza njani njengamanje? Ithini iplan onayo uma ukhuluma nayo ubaba? Mhlambe khona indlela zokuthi uyayiyeka noma cha mhlambe mekuwukuthi uyalunga lapha esisendeni uzophinda futhi uqhubeke usho ngogwayi. Bafo ngalapha sithi nje ingane ayilulama yabo. Ayilulama ingane ibe grand then sobona kona ithikeni yakhe mfethu uMjida uyazi na hayi ukuthi bengiumuntu ohlezi yabo othandana na cha lo muntu ngiyamsebenzisa nje mfethu nominini yabo. So mina into engiyozama mfethu yena uMjida mina athatha umama akhulume nomama wakhe mfethu yabo. Baqondisa izinto mfethu babe straight because umama yena uvela angifonele mina Siphingi nenkinga kanje yini manje mfethu angikho right kanjani uyazi usibani bana akakwenzi ukuthi yabo anganeli mina mangithola something lo muntu yabo. So mina kumele ngizo-eda lapha. So manje njengoba okanje senisaqhumana naye umama noma ukuzibile naye mengabe kubona kule situation yena bengenayo mhlawumbe idea ukuthi bamcuphile? Cha wena umama wena lo Mjida lo njengoba ngisho ukuthi unokushaya isincane yabo. Akanqeni ufike qenqethu abesayilalela phakathi yabo. Umalala nje qenqe ashaye lo 2 besayilalela yabo. Nengane nayo ayinotice ukuthi okay namhlanje wenze kangaka mhlawumbe isikhathi esingaka mhlawumbe ikhonto ethila yenzayo ikhonto ayifakayo na intombazana ayikho awe uyazi mfethu amajita umuntu udla into la ayithekeni ayifake ithekeni ayazi lutho yabo. So mina ngeke ungisize bafuthi ngale ngilwisana nalethekeni yabo. Intombazana iright yona yabo because ikuvuma oyiphethe mfethu uyena umuntu ophethe yayo yonke into emele ilunge laphansi kwethu ilo iyalesima lo Mjida yabo. Nesimo sami mfethu ngisibe grand fast. Njengamanje uthe unenkinga lapha uvuvukele akhambe kahle ngiyayibona nje nendlela ohleli ngayo na. Yabona. Amsho nje mengase ngithi ungathuka. Awungeke brother manje. So kukanjani mfethu ongichazele nje mfethu kahle kahle mfethu yabo inciphile kuvuvukele ukhulele angikaze mfethu ngaba nezinto zamalumbo so ngifuna ukunginikeza isithombe sokuthi ihamba kanjani mhlawumbe ivuvukele ishona phakathi kwenzakalani mfethu impahla le wena brother uma ngisho noma ungangichazeli ngiyibonele nje ba brother ngeke singabubone kodwa ungabubona kodwa nje lempahla le idila kakhulu nestima yabo. Yabo nje mokushisa kakhulu lapha la ngimini yabo. Ngathi iphuma nayo leya mpehlo yabo mfethu lokwakushisa kwalapha usukufila nje wena ungaphandle yabo. But manje ukushisa kwakhona kwamba nezinhlungu imnjunju mfethu yabo iyakhukhumala ngempahla. Manje kuwesike uyazi imekhukhumala yabo khukhumala yonke into. Khula semsana. Lethiwa ngithi mina mfethu lo Mjida noma thi uzolwa nami yabo.
anginasimoko ukuthi mawuthi uyalwa akalwe but ekugcineni kumele ngibe right yabo ngoba nami bekunako ungabaza ukuthi ngize la kwishow yenu baba kodwa ngesimo sokuthi nami kumele ngisizakale and nami ngiyabona ukuthi ngekusiza ukuthi ngibhizi ngihleli lapha but ukhona umuntu onekhambo lokuthi angangisiza and uyena kuphela lo mjida I know mfethu ngiyakuzwa kakhulu and njengoba ke kubhalelile la kwishow sifuna ukuzwa ukuthi ngempela yini la nto afuna ukisho kuwena nanokuthi nilungisana eyincese mfethu eyincese so njengamanje uready ukumbona umfowethu unikhuluma sibone ukuthi into yeni ihamba kanjani because I'm sure mfethu ngeke aza kulwise njengoba ubona nje sinabantu esebenzisana nabo ukuyibona bazokwenza isiqiniseko sokuthi you are all safe akakwazi ukuthi akuthinte ngezandla zakhe yonke into izobe ihamba kahle into singayisho brother afike lo mjida mfethu yabo mothi uyalwa wenzani afike kodwa as long ngizoba grand mfethu yabo akuyona into ehealthy ungayiphindi kodwa nawe intombi yakhe ngoba wena kwakuye yakho kudala njengamanje sekuya umuntu mfethu ngangimchopha mfethu since from yabo mfethu eyingane lo muntu waqaqwe mina yabo njoba ngimchopha uyazi ke mfethu baba keeping ngoba thi ngoma emnandi yaphina mfethu uyazi ngabe bese into my grand yabo uyayisebenzisa the grand uyayisebenzisa uyakwazi nawe mfethu njoba yabo mfethu umuntu ushisa kabi wami okay asikhulume ke manje njoba sisaba uthula engakafiki yena ukuthi asithi manje uyakuxolela into yalunga ubuyele esimeni back to normal lengane le iphinde kulahlele usazophinda futhi uyibhayizele into enzima Brazil into esifake lo mjida lapha yabo njoba lo mjida esifakile into zakhe lapha imayebiya manje yabo kahle njoba sefake lento lapha kumele afake iring yabo njoba sefake le nto kumele afake iring bafethu akusizi ukuthi ungacupha umuntu odiring ayikho ne because thina Sophia samadoda thina sisho kakhulu siphume kanje hayi no lungile mfethu kodwa kusalayo niyothi niphuma kanje niphuma isisende sekanje mfethu kodwa ke asikho lapho mbukeli nawe ke uyabona ukuthi mekukuthi ngempela uhamba ubhayiza wabhayiza baba uhamba ubhayiza ushaya intombi zabantu wazi ukuthi bathandana nabo bani uzoba kwi same situation njengoba ubona la usiphe kodwa sisolungisa indaba yakho namhlanje sibone ukuthi ngempela ihamba kanjani sibone nje izinto eziningi nanokukhuluma kwabo ukuthi bazokhuluma kanjani ithemba ke sisebenza nalo losilandela njengamanje uVusi sibone ukuthi mefika la yena yini azoyikhuluma nathi sizwe iside lakhe njoba sesinizwile la siphe mfethu kamba kanjani hamba kahle bafu hayi no mfethu yonke into iqondile siyajabula mfethu ukuthi usibhalele kwishow ungagcini ngokusibhalela uphinde futhi ufike la uzokhuluma nathi well nangu umuntu ade ufuna ukukhuluma naye simlethile sambeka la sengilizwile ke iside lakhe le story but ngajabula kakhulu ukuthi ngizwe nakuwena ukuthi ngempela yini ekwenze waze wakhetha ukuthi ubhale la kwishow ukukhulume ngobafu bafu ngiqale ngibonge lona lethubo ngipha lona sure ngizothanda ukuthi ngigoqe ungabe umuntu omude okay izathu singibeke la ukuthi ngifundise abantu ababhekana nalesimo engibhekene naso njengamanje ukuthi iziphi indlela abangadila ngazo nazo na ukuthi bakwazi ukuthi okay mase uyitholile lento ngoba akube kuhle mawusanda kuyithola bakwazi ukuthi bangenza izinto abangagcina sebeyisola ngazo zikhona izinto ezifana nalezi ama shows kanje ukuthi ukwazi ukusizakala ngeenkinga obhekana nazo ngoba sabantu siyenza izinto sigcina mhlawumbe ubulala umuntu gcina usuboshwa zonke lezo zinto mina bengifuna ukuthi ngilaye le ndoda kwazi lonke isu ukuthi ungenza isilimo uyamthatha umuntu umenza umngane uphila nayo uyamphilela umenzela yonke into naye akwenzele ngoba nisiyazwana aje kanti yena ubukuthi le nyoni lesilima lesi ngimshaye ngemuva ube nezimfihlo mina ngimtshela yonke into kodwa yena unezimfihlo mfethu kanti yini lengaka mhlambe yenziwe ubapho sesizwa nje from the horse's mouth kuyisho lo wena angazi ngayiqalaphi ngiyibeka kanjani kodwa ngizoyibeka imbaba
umfowethu udla umuntu wami umuntu azi kahle ukuthi ngoDisemba losibheke unama players ngiplanela into enzima eish kodwa yena ukwazi ukuthi alale naye yani so uthola konke lokho emva kwesikhathi esingakanani uyena usengachaza ukuthi sebenesikhathi singanani beyenza lento yakho kodwa mina bengisola ukuthi khona okushaya amanzi la khona ongithintelayo ngoba mina ngumuntu obuya ahambe njalo ngumuntu ophandayo ahambe kube khona isikhathi engabi khona ngazi ukuthi yena njengo accuse yena umuntu ongibhekela izinto kanti hayi inkabi yona engishiye la shawo ngathi ibheke yonke into kanti hayi yona edalini ombangela ebekubhekela nje mfethu ukuthi oh kahle kahle usayida naye no ngiyasho ukuthi uchaza ukuthini umuntu ubengibhekela ubekubhekela yonke into yakho ngithi ashayile ithekeni yakho ngeke ashayi okay fine wayishaya ke iflo yakho so njengoba eseyishayile manje mfethu ucabangani yini ngempela othi no so umyalile manje wabonakala ukuthi umuntu onjani because kunento ayishilo ubafo wathi lengane le wayebamba kudala bese bancane wayibreaka futhi phezu kwalokho because ngiyakhumbula nje ukuthi wangixoxela ukuthi inama pages angazi noma uyakwazi lokho nawe izuxoxa into enzi manje ngiyakwazi lokho mfethu uqinisile kusho ukuthi uyazi ngempela kuba wona ngimaketha kwawe kanti kumakethe bafo cha into ade siyikhuluma na angithi ngiveze iside lakhe kuwena njengoba nawe ngisazokunika opportunity yokuthi ukhulume nawe hayi ngiyezwa bhuti ngiyezwa so wena ubona i-idea yokuthi ubafo lo lengane wakwayibamba besayingane because ungitshelile ukuthi from ebungane nje bebethandana baze bahlukana ka grade 10 then kwathi ka grade 10 bahlukana ngenxa yezimo zempilo then wafika wena wayibamba lengane manje siyabuya ke akasayibambe manje ukuthi nje ubethi mengabe imkhumbule naye ikhumbule njengabantu abazwisana izinto ezikhala kahle abuya ayoshaya ubukwazi konke lokho bengakwazi mina lokho ubafo mina senginesikhathi ngamazi yabona ubafo ngasho ngithi ngacishe ngabaza umngane nalentombazana because ngathi ngisayishela njobe ihlala ngakubo mina ngihlalela le bengithi mangifikile ngayibona iCheri ngahlangana nayo okay ngacela senginenambane yayo khona uthi phela usufuna ukufika la ihlala ngakhona uqhubeka into yakho ngwaphetha wena awuthi ugoqe efonini yabo hayi ngiye mfethu ngizibone no out ngibone uThalo out engaphila naye ngizwane naye ngcina sekubuyena umuntu engimthumayo ukuthi angibizelele iCheri sothi mhlambe ayisenala yini okuphuma noma ade ngikhuluma naye efonini mhlambe ngisayitholi awazi amaCheri enze njani akwazi ukuthi abuye kodwa yena okwazi ukuthi angenze into efanayo so utheme ngabe usola ukuthi ngenzeka ukuthi khona umuntu othintayo bosola yena ubafo noma ubuyisolela abanye abantu nje abaseceleni and mengabe ukhuluma naye mhlawumbe into kanjalo ubethini yabona ngabe ngiqamba amanga ngathi bengimsola umfowethu lo bengimthatha njengomuntu oyigazi lami straight kodwa yena ukhethe ungenza nje mina mfethu beyazi ukuthi ngiyasola yezwa ngizinvestigate yonke into angitholi lutho ifoni yale Cheri ngiphatha kanje angitholi lutho ngoba uyena uaccuse wami vele owenza lena akuyena umuntu osuka kude akukho umuntu osuka kude enziwa uyena ngikwazi ukumshiya endlini so utheme ngabe ucupha lethekeni le ubuyicupha ngokuthi ufuna ukuthola umuntu oyibambayo lengane noma oyishayayo ungazi ukuthi umfowethu lo mina bengenandaba ukuthi uba bengifuna ukuthola kodwa ukuthi ubani owenza lento le kahle kahle inhloso yami nokuthi ngimenzakalise ngoba kusho ukuthi mina ubona ukuthi ngesilimo yena okleba la ushayiwe ngase ngathi hayi angivele ngicuphe ngoba sengizamile ukupheja emafonini ukuthi ubani lo wenza nje angitholi ngazi kodwa ukuthi meke ngacupha lo wesifazana iyona ndlela ukuthi ngizothola impendulo ukuthi ukhona ongenayo noma akekho mfethu usuyitholile impendulo manje nansi khona phambi kwakho and uyibize wena ukuthi ize la kwishow ngakunikeza ke manje ithuba lokuthi nikhulume nobabili usho lento ofuna ukuthi uyisho kuyona ubhodle kuyona insizwa siphe mfethu nangu uvuso usekhona hayi angiqale ngizwe yena impela ukuthi yila njobe evumile ukuza obvious khona ayiplanile ukuthi okay uzofika fona ukuyisho kumina njengo awuthwala njengomuntu obe awuthwala akachaza mfethu yabo mavusana bafu angiphiki mavusana mfethu yabo nje mfethu empilweni yazi sonke sinamaphutha mfethu yabo khona into besizenze uthola ukuthi sasazi zosikhiphela negcineni wena njengomfowethu mfethu njengomuntu ade ngiphila naye brother njenge-out yami mfethu undoda mfethu uyazi na mfethu akukhona ezinye izinto othi uma out uzenze separate
igcine ivelile obala yabo uyazi konke okufihliwe kuyovela bros yabo kunendlela ukuthi kuzovela ngayo yabo so mina bros into engishoyo mfethu ngiyalibona iphutha lami bros and likhulu kakhulu yabo because westing bengihlezi ngiphila nawo but bengihluleka mfethu ukuvezela lento yabo bengizama bros uthola mhlambe ivele ngibize lengane usuka wena la usuka la wena uphinde sibhane vele ngibize lengane shayisa la siphe mangifika lapha ngivulele yonke into ingane yabo ngene endlini yonke into ibe moja yabo not ukuthi mfethu mhlambe bengimele ngikutshele o kanjani bengeke ngikwazi mfethu ukukutshela akulula mfethu ukusho into enjalo and lo muntu lo mfethu njengoba ngisho yabo mfethu uthi ngakwayinda kanjani angithi ubuwazi ukuthi ngiyayisola yonke leyo nto awusabi nangandlela nje ongangiapha ngayo no okay usuyabona ukuthi ngiyasola awuyeki ngani lento yenzayo uyaqhubeka bros into engishoyo la mfethu the reason adibanga ukuthi sisondeza kakhulu nalengane yabo mfethu the time when uhamba mfethu uyoqhubeka nesipani uqonda lo muntu lo usala benenkinga ngala ngemuva yabo sala benenkinga ukuthi awu mfethu kahle kahle belona nalento ukuthi wena angazi awumsatisfy into grand yabo so mina njengomjida ade ngikhona yabo bengina ukuthi okay angamncinzeke kancane okay ulahlile namhlanje ngincinza kancane yabo not to like mfethu bengento when you am satisfied not to ngam-satisfy kodwa nje bengidlala igame yami kodwa mfethu ukuthi sengifuna ukulimaza wena ubudlelwano benu mfethu yabo because manje njengoba ngisho lo mntwana kunzima mfethu singahlukana naye yabo lo mntwana mfethu primary mfethu bengikhula naye sifike ema-high school ngikhula naye ngambreaka lo mshana mangimbreka lo mshana saba nezitori yabo nayo lo nto leyo mfethu bengakwazi ukutshela kodwa manje indlela wena dusumthanda ngayo lo mntwana bengeke ngikwazi ukucacisela yonke into yabo so kunya kuvelanga bros kodwa into esilethela namhlanje mfethu ukuthi ngikutshele nami mfethu ukuthi yabo mfethu iyaxolisa bros yabo bengazi yonke lento ukuthi izobuya kanje yabo bengimsebenzisa yena umntwana yabo ngaleso sikhathi ngimdinga ngaso naleso sikhathi angidinga ngaso uyazi la mekhona buyami futhi mfethu not ukuthi la kube kuyinto embi bros yabo manje ngisenkingeni angivumi amaphutha ami kumele ngijeze vele yabo kahle kahle into enhle lobuyenza not ukuthi into enhle bafu but ngiyalivuma iphutha lami mfethu yabo into kanjalo iphutha lami ngiyalibona brazo and ngiyakuthembisa mfethu yabo uma ukuthi ngingaphinde ngibuyele mfethu after ukuthi usungisizile namhlanje ngabe nengqondo ayisebenzi brazo njengoba ade ngisho mfethu yabo into engizoyenza manje ngeke ngakutshela into engizoyenza manje mfethu ngizomuva ngisho ngumuva lapha ngiyasuka manje ngizoskima la emandawo mfethu escort mfethu ngibone ngiphanta kanjani kodwa nje mfethu ngizozama ukuqhelela nginama terms and conditions ukuze ngikusize alelekile athini mafa makhona ikho abo mfethu ngenkingeni la mfethu lethi intombi yakho nosisi wakho kumina noma ulethu 10,000 phela bafa sikwazi ukufuna 10,000 intombi lesikhuluma ngayo angani awuyilobolile le yangana awuyikhokhelile yes ama plans abekhona but awukwazi ukuthi ungafuna imali intombi nosisi nabo ufuna ukubahlaba ebuka futhi lo kufanele abone shwele ayidlishiyeleke bafethu lapho kahle kahle mina futhi abengimshayela bafo mina ngilwi nawe yeso angifuni insiko ngathi siyalwa yeso okay ngiyakuzwa konke okusho vele mfethu kufanele ngesimeni sokuthi ungakwenza lokho but into kanje brazo yabo khona mfethu into emele si-include but yabo mfethu masikhuluma intombi yami Moses Bama bonke labo bantu basekhaya abazi ngisho into engizenzayo yabo ngale kwaloko mfethu into ade ngizoyicwela ukuthi kube kwesimeni sakho brazo yabo because vele lento le ine traditional healer phakathi yabo mfethu sidila lana abantu abanjengamazangoma mfethu abenza into yabo so mina mfethu sengasikhuluma naye umjida sibonisane mfethu ukuthi senza kanjani hamba zonke mfana izangoma ezikhona la emhlabeni yimngedwa umuntu okwazi ukulapha ngiyakwazi lo so iyona into zokwenza ebangize into because bengeke mina nefunwa kube bengizokwazi kodwa le ya 10,000 asiyisuse mfethu ayiyenzi sense because intombi yakho leya anilobolene anikhokhelene intombi nje naleyo kufaka abanye abantu abangahlangene intombi yalo mfethu beyichithela nayo ayihlangene ukusengazisola manje ihlabeka ngendlela engaqondakali udade wabo ke usayivirgin uyena impela ke ngimdingayo
ukuze ezwe lobuhlungu engibuzwile ngesikhathi sengitholile ukuthi usenje Uyambona? ngabona ukuthi ukushuthi yonke lobuhlungu lobu mfethu ngihlale ngisole ukuthi khona izinto ezenzakala azangiduduze lenja le yazi Mfethu. Bafethu Yabo mfethu bafethu ngiyabasila. ngiyacela mina bafethu ngiyacela ingazi ifike kude kakhulu Ya, lento mfethu. mfethu sikubambana Asingadli la. Cela mfethu silungise And mfethu uyazi ukuthi because mekuwukuthi- yona into bangukuthi sifike la okay mfethu ngalivuma iphutha lami yabo manje ngisesimeni esibi because of izenzo zami yabo kodwa bese into engicela kuwena brazo okwakho kusimple mfethu Okay. ngiyacela mfethu ngiyaxolisa mfethu yabo ngempela into engiyenzile mfethu Chophe mfethu ngiyaxolisa ukube kuthiwa mfethu. ngoba phela bengisola phambi kwakho hlezi wena umuntu ongisizayo ngiya investigate la ngithola lutho uyangilekelela Ubungeke uthole lutho bafa ngoba iqiniso belasho Lingekho. yena. okay and yona brazi into adibhlungu akululu usifisa ngakutshela ukuthi lo muntu Ngikhetheke omthandayo nawe. ngenhliziyo yakho yonke owabreakwa yimina umchopha kumanje yabo angeke ngikwazi ukutshela lo nto leyo yabo because uyazi yabo mfethu impilo esiphilayo manje kwesinye isikhathi manje mfethu yabo ulele endlini umuntu uyavuka uyahamba yakomunye umuntu yabo so mfethu khona izinto ongeke ukwazi ukumtshela zona omunye umuntu njengoba ngisho mfethu ngiyavuma mfethu ngisephutheni and ngisephutheni elikhulu kakhulu and abantu nabo ngicathi bazobona nabo abantu usicala intwana ibhedile yabo kona vele ngilenzile iphutha because lo muntu bengingasathandana phela nje bengimsebenzisa ngesikhathi engifuna ngaso yabo so into engicelayo mfethu ukuthi nje mfethu ngcono sikhulume ngokwenyanga mfethu sikhulume ngomuntu okuyena mfethu okwakusiza wathola lempahla ukuthi ukwazi uyifaka la kwintombazaneni sikwazi mfethu ukuthi sixoxe bese siyayiqeda mfethu ngiyacela mina siziyonda ngicela ukuthi mfethu uma usikanjani Umuntu lo ngingayithenga mfethu ngingenza noma yini brazo mfethu Into ebalulekile Impilo, manje ukuthi mfethu. usifike nesixazululo sokuthi Cela isixazululo. usumshayile manje wabonakala wamyala abantu bambona Ya, ukuthi mfethu. njani but ke sokwenzile konke lokho umkhipha kanjani kulento umfake kuyona ngicela mfethu ngiyacela mfethu shwele mfethu umkhipha kulento mfowethu ngokutshela shwele ukuthi sibuyele back kulo muntu lo angilekelela ukuthi ngenze lento danko ba and kuzosiza ukuthi Shwele. enze into efunwa yimina sure njengoba ngiyibekile ngoba ngisho ngihamba umhlaba wonke akekho umuntu ozomkhipha lento okay mhlambe lezi zinto ezibekile izinto enizoyikhuluma nobabili noma unqene ukuthi ungayitshela thina ukuthi yini le ozobuyidinga okay ngizokusho nje la esihlangananeni into engiyidingayo mina ukuthi sizoya kuyena lo muntu angifakela yonke into izodinga wena eyikhokhelwayo kodwa before size sifike lapho fakube khona noma 5000 uhamba phambili wesincephezelo sokuthi ungenze lento na ukuthi ngibe nobuntu ngaba nobubele wena ufuza abe nje ngiyasaba mhlawumbe abe sikhuluma ngisewesivile shwele mfethu Into ekufuze abe ngikwenze wena. awuda mfethu into ekanje yabo mfethu angiphiki mfethu ngiflopile yabo namanje ngisasho nomba ubona mfethu ngiflopile mfethu yabo ngilenzile iphutha enami bengazi yabo uyazi mfethu amathekeni mfethu uyazi mfethu umuntu ezokutshela ukuthi uyedwa endlini woza mfethu ungenza kanjani mfethu so mina into engisho brazo ngiyabonga ngaleso sisho sakho mfethu kona ko 5000 mfethu nokuthi sekumuntu ozosiza ngiyakuthembisa lokho ngizokhava konke lokho ikhona intwana inawo ama savings intwana okay zozama Okay, mfethu ngizozama ngamandla ami wonke mfethu sekuzoqeda before kwenziwe konke lokho 5000 uhamba phambili angiphiki before size siye enyangeni and engikufunayo wayila kwaZulu Natal angikufuni la uyahamba mfethu mjidi uyahamba yes-Cosback akhuleka mfethu akhuleka mfethu yabo meyabe angihamba esengekho eduze kwentombi mfethu, mhlambe mfethu. bangaxhuma nefoni ngeke ayishabe ifoni yakho ngeke mfethu yabo into engikuthembisayo Yeah. mina brazo angifuni lutho ngisho into enkundleni ezibahlala. ngisho Yeah. ku-social media enkundleni ngizomkhipha mfethu Facebook ngiyamkhipha manje yabo mfethu inamba yakhe mfethu ngiyakuthembisa mfethu faka emqomeni mfethu kubhimi le nto leyo buka Yeah, mfethu yabo manje ngiyoflasha yonke into yabo brazo njengoba ngize la mfethu nami ngike enkingeni yabo ngaluza ngisho impilo yami la mfethu
Yeah. Plus ngiyalibona iphutha lami sandleni sami wena Yeah. ukuphila kwakho kula ngikuphethe kanje kahle kahle senguNkulunkulu wakho wasemhlabeni. I know. angekubhiki lokho Mfethu. bras okwethu nje ukuthi sixazulule lento futhi singacela bras yonke u5000 uzothola uhamba phambili yonke into yakho uzoyithola iqondile ngiyakuthembisa mfethu Yeah, ne? Yaxolisa Mfethu, mfethu ngakho. uyavuma ukuthi uzoyenza lento oyishoyo. Usho njalo bafu uyaxolisa kakhulu Yaxolisa, and nathi mfethu. njengeshow siyamxolisela kakhulu ukuthi kuze kugcine kufike lapho. Wena intando yakho yenzakalile manje abantu babonile njengoba dosha ukuthi bofuna ukumyala and njengamanje abantu babonile ukuthi unjani yonke into futhi navumelana ukuthi kuzokwenzakalani. Asibonge nje ukuthi nithathe isikhathi senu nize la kwishow nizokhuluma nathi. Sithemba ukuthi ke lento ayizogcina nje phambi kwamakhamera kodwa ke nizoyilungisa before ahamba eSportsbet mfethu. Hayi phela vele ngiyakutshengisa. yena kuyamphoqa. Mina ngisho ngathi uzozama ungidouble cross anginandaba mina. 5000 imali engenandaba nawo leyo. Hayi ngiyakuthembisa Yena mina, impilo bra. yakhe Ngiyakuthembisa. and ngiyakuthembisa u7 days yakuphela esadla nhlambani. I know. Mbukeli uyabona ukuthi indaba yethu namhlanje ihamba kanjani la kuhlelo silungisa umjolo. Nawe uma uthi uneyinkinga ezithinta umjolo noma mhlambe nawe bakudlela ithekeni yakho ungasi-emailela umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Mengabe wenze njalo noma kanjani sobe sikuthatha sikubeke la sokhuluma nawe. Kodwa into kumele uyazi ukuthi ukudla iy'ntombi zabantu akukho right. Nanokuthi nje ukwenza izinto ey'ronke ey'ntombini zabantu ngoba uthi ababoni kurongo ngoba lokho kuzokwenza ukuthi ugcine usufana njengosiphelele la yabo. So into esingayifuni leyo ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel ebizwa ngokuthi umjolo show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. Mbukeli masikubingelele sikwamukele kuphi na kuphi la ubukela khona le channel ebizwa ngokuthi umjolo show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngethula uhlelo silungisa umjolo khona la ekhaya. Ngibona ngilana ke namhlanje ukuzokukhumbuza nje ukuthi le channel isebenza kanjani nalokuthi ishow engiyenzayo uyithola kanjani nini nangasiphi isikhathi. Hayi bafethu. One more. Mbukeli masikubingelele sikwamukele kuphi na kuphi la ubukela khona le channel sibiza ngokuthi umjolo show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngethula uhlelo silungisa umjolo olithola khona la ekhaya ku channel esibiza ngokuthi umjolo show. Khumbula ukuthi ke lo hlelo engilenzayo silibiza ngokuthi silungisa umjolo ulithola every Monday ngo9 ekseni kanjalo nangolesine. Sikwenza kanjani nalokho ngokuthi on Sunday ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ku episode ozobuyithola Monday ngo9 ekseni. Akugcine lapho njengoba nango Thursday ngo Wednesday siyaphinda futhi ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ngo Thursday ekseni ngo9. So wena into ongayenza nje uma ukuthi upressile lo subscribe uzothola i-notification ezokutshela ukuthi ama highlights avela nini kanjalo ke ne-episode full episode uzoyithola nini. Akugcine ke lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel esiyibiza ngokuthi umjolo show. Asikukhumbuzise futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elilapha ezantsi elibhalwe thank you. Uma wenza lokho uzobe donate to us ukuthi ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe iye phambili. Asikukaleli ukuthi udonate ngento engakanani wena wazi amandla akho nokusupporta nje. Ungaphinda futhi ke uthole exclusive content yayo le channel ngokuthi ujoin membership yale channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithola. Akugcine ke lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte einkundleni zokuxhumana. Kurong kakhulu lokho ukuthi abantu bakwenze. Mhlawumbe umunye uzoyibuza ukuthi why kurong ngokuthi thina asikabi nawo ama sponsors njengamanje. So sizwa uYouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama production asenzela lo msebenzi nasishuthayo. So wena mengabe uthatha umsebenzi wethu uhambe uyowuposta einkundleni zokuxhumana lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo. So ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company kanti mengabe abantu bebaningi beza kuthina siyakwazi ukuthi sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production. So ningayenzi leyo nto i-wrong kakhulu. Siyanicela bakithi udlala Matifana lo aningibonini angilwi nani ngiyalungisa
namanje ngizozama ukulungisa ninako ukuthi into yethu siyenze ngendlela, siyenze ihambe kahle, siyenze ibe right. Niyazi ngicela ngani, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare yona le channel Umjolo Show. Uyabona njengamanje siku 60k subscribers, okusho ukuthi sikhula nawe, bo ukhona siqala, usasekhona namanje. Asikhuleni sonke size sifike to 1 million subscribers sindawonye, khona sizokwazi ngempela ukuthi silungise imjolo yobani nabo bani, njengoba wazi ukuthi ke indlu lekhaya la senze izinto eziningi ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu.